Uma ngqoko utshela bakhe ngathi intombazane emnqumela sibhamu sogodo umzukulu ugananeni isibona imali okazana. Ngicela ukunibingelela babukeli bakusipanisa amathongo, nginibingelele ezikhathini zamaholidi nje sekusondela amaholidi. Umathomonya ucela ukunibingelela. Namhlanje ngifisa sikhulume ngento ebalekile neumgogodla ukuphila komuntu wesifazane. Namhlanje ngifisa sikhulume ngomhlonyane. Ukuthi yini umhlonyane? Ubaluleke ngani umhlonyane? Umhlonyane futhi wenzelwa umuntu osuke kanjani ekusiphi isigaba mangabe senze lo mhlonyane yini esuke ilindelekile ukuthi kwenzeke kuyena. Ibuphi ubulili bomuntu obenzelwa umhlonyane? Namhlanje ngifisa sikhulume ngomhlonyane ngesigaba sokukhuliswa komuntu wesifazane noma isigaba sokukhuliswa kwengane yentombazane mayingena esigabeni sokuthomba. Umhlonyane wenziwa ngesikhathi intombazane noma ngithi ingane yentombazane ihlukanisa ithi 13-14 bese iyenzelwa umhlonyane. Ukubaleka kokuthomba, masikhuluma ngokuthomba sisuke sikhuluma ngalapho khona ingane yentombazane seyiqala ihlosa amabele, sekukhona uguquko olwenzakalayo emzimbeni wayo. Mangabe sikhuluma ngo-13-14 ngoba isikhuluma ngesikhathi la khona ingane eziningi zamantombazane ziyezingene ko-13-14 esigabeni sokuthomba. Kodwa kuyenzeka ukuthi ukuthi omunye uyangene no-10-11 esigabeni sokuthomba, omunye angene na-12 ngoba ila khona ingane isizoya khona kuphi ey'nsukwini zayo zobusha. Manje umhlonyane ubalulekile ukuthi wenziwe uma ingane yentombazane seyingena kuleso sigaba. Kubikelwa abantu abadala ukuthi-ke lo mntwana manje sekufanele manje ukuthi-ke agadeke ngoba njengoba esezongena kulesigaba manje igazi lakhe seliyahluba, seliyashintsha ekubeni elengane selizongena esigabeni sokuba umuntu omdala. Uma igazi-ke selingena esigabeni sokuba umuntu omdala liyashisa. Malishisa kunezinto eziningi elisuke liyifuna njengocansi kwesinye isikhathi. Futhi-ke manje umhlonyane mawusuke wenzela intombazane kusuke kwenzela ukuthi-ke manje ingalingeki ey'ntweni zomhlaba. Nesimilo sawo sikwazi ukuthi siqonde. Nogogo bayivikele ingane ngoba kuningi okwenzakalayo emhlabeni. Manje kufanele zakwazi ivikele ingane yentombazane ingagcini sedlala abafana naye igcine senze izinto ezingalungile ngesimo sokuthi isisekelo sayo asikho kahle. Manje umhlonyane-ke kusuke kunxenxwa izalukwazi zasekhaya kubikelwa namakhehle ukuthi-ke lo mntwana manje usethombile usekhulile sekucela manje ukuthi avikeleke. Yini umhlonyane? Umhlonyane ila khona kuthathwa khona imbuzi bese ingane yentombazane ikuyishuka nayo kuyenayo emsamo bese kuyabika ukuthi nangu unozibanibani namhlanje. Lapho usuke usukhona umgonqa wakhe la esuke ezogonqa khona bese kubika ukuthi nangu unozibanibani namhlanje uzokhuliswa usengene esigabeni sokuthomba. Kukhulunywa emsamo ukushisa impepho, kukhulunywa nedlozi lasekhaya. Ebese leyo mbuzi leyo ebese iyahlatshwa ebese iyalala. Ebese neyahamba eyohlala kuphi emgonqweni wakhe nezinye intombi ezisuke zimhlalisile. Lapho usuke segcobe nezibovu. Abasekhaya basuke bengasamkhulumisi ngaleso sikhathi, usuke sekhulunyiswa ngemali, esekhungwa ngemali makufuna ukukhulunywa naye. Ehlele emgonqweni. Ekuseni sebeyaphuma bahamba bayemfuleni sobogeza. Bayohamba sebeyolandwa, sekubuya nabo sekuziwa nabo manje kuphi ekhaya.
ebese uyenzeka umhlonyane asine ngisho esigcawini ebese ehlonywa ngisho imali esigcawini ekhaya. Abantu abaningi ke badideka uma kukhulunywa ngesigcawu ngoba bathi isigcawu kusuke kungaphandle, kodwa nala kusuke kusinela khona ngaphakathi egcekeni leyo ndawo ibizwa ngani, ngoba ila kusuke kuzosinelwa khona ikusesigcawini nakhona bese kuyasinwa. Ngesikhathi esina-ke ngaphakathi ekhaya efake nomhlwehlwe wakhe nenyongo yakhe, uselokhu ehlonywa-ke imali-ke kujatshulelwa ukuthi-ke manje uyakhuliswa kumntwana, uyakhuliswa ebese enzelwa kumhlonyane wakhe. Sekuyabuya lapho sekungenwa ngaphakathi, sekuyabikwa kubantu abadala ukuthi usekhulisiwe umntwana. Umhlonyane ubalulekile kakhulu ngoba ingane iyanqandeka ezintweni eziningi ngoba kusuke kukhona ledlozi kusuke liyigadile. Ingane iyanqandeka ekuthatheni izinqumo ezibhedayo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi-ke ingane abangane ngoba kunabangane abangalungile laphandle, kodwa ukuthi ingane yona iyakwazi ukuhlukanisa imimoya, ikwazi ukubona ukuthi lokhu umngane wami ungiholela kuphi ehlathini, egcina ingane engakwenzanga lokho ngesimo sokuthi isigaba sokuqala somhlonyane sinjani senziwe, yenzelwe ingane umhlonyane. Ubalulekile umhlonyane ukuthi ingane nje yenzelwe wona ngoba umhlonyane uyazivala nenhlanhla. Kunomuntu wesifazane othola ukuthi manje akasebenzi noma esebenza imali akayiboni, nakwenzayo akulungi kahle, kukhaleleka ini umhlonyane. Omunye uthola ukuthi-ke muhle, akanankinga, futhi angabulotsholiwe, kodwa akalotsholiwe. Yini kukhaleleka umhlonyane? Ngesimo sokuthi uma indoda seyicabanga ukumlobola ivele ibone ukuthi lo umqondo wakhe ngathi wophungane, akakhulile, ebese manje uthi akasamloboli. Yini edala lokho? Umhlonyane. Umhlonyane uyawuvala umshado kumuntu. Kubalulekile ukuthi ingane yenzelwe umhlonyane ukuze inhlanhla zayo nokuhlelwa nokuhleleka kwempilo yayo mase singenile esigabeni sokuthomba iqonde. Into okuyiyona ebaluleke ngampela kumuntu wesifazane yini? Umhlonyane. Umhlonyane ngisho ngabe kuthiwa kumuntu usenayo ingane, ngisho ngabe kuthiwa umuntu-ke uselalile nomfana wahamba umkhuliso, kodwa umhlonyane uyafuneka. Omunye okaze ahamba azagcina egana, izinto zakhe zife zingahambi kahle emzini, kukhaleleke umhlonyane ukuthi umhlonyane awuzange uze wenziwe, ugane engabikwanga la ekhaya ukuthi usethombile. Umhlonyane isona sigaba esibaluleke kakhulu kumuntu wesifazane, esiphoqayo nesifunakalayo ukuthi enzelwe sona. Ngisho ngabe uthi usewugogo, useyisarukwazi, mengezelwa ngumhlonyane uyokhaleleka uyafuneka ngoba ubalulekile kumuntu wesifazane ini? Umhlonyane. Awunaminyaka uma nje ungenzelwa ngumhlonyane uyakweleta ngoba umhlonyane uyasiphatha ngisho isibusiso somshado, umhlonyane uyasiphatha ngisho isibusiso senzalo yomuntu, umhlonyane uyasiphatha ngisho isibusiso sokuphila komuntu. Umhlonyane uyakwazi nokuthi umuntu umvikele ezintweni eziningi ezikhona emhlabeni nezilingo nje eziphilayo, kodwa umhlonyane uyakwazi ukuthi umqoqo umuntu abe nesimilo, angabi ibhayisekile eligitshelwa inoma ubani.
ngoba labantu abamembethe bahleli kahle kuye, bamvikele, bayamhola. Manje sizosikaphunga nomageba ezweni likaMthaniya, kubalekile ukuthi ingane nengane yentombazane yenzelwe umhlonyane. Umhlonyane ubalekile futhi kumuntu wesifazane. Mawukuthi awukaze wenzelwe wona, kubalekile ukuthi uwenze umhlonyane. Uma ngquku amathongo usibhamise ugodo intombi yamncumela. Uyabona.